Unozinto weKaizer Chiefs uBrandon Peterson useveza umbono wakhe ngokushiwa ngaphandle eqenjini leBafana Bafana eliqokelwe umqhudelwano weAFCON nakube dlale kahle kakhulu kwiligi. Ekuqaleni kukaDisemba, umqeqeshi uGobrosh wamemezela isquad sakhe sokugcina sabadlali abangu-25 abazomela iNingizimu Afrika eMorocco ngasekupheleni kwalenyanga. Lo mqhudelwano uzoqala ngoDisemba 21 lapho iBafana Bafana izodlala umdlalo wayo wokuqala neAngola ngoDisemba 22. uPeterson uphakathi kwabadlali abashiwe ngaphandle nangaphezu kokhola kubhethwe Premiership ngama-clean sheets angu-9 kule season, okukodwa ngaphezu kukaSipho Shenwe Orlando Pirates. uPeterson usanda kuvotelwa ngabalandeli kubadlali abangu-11 esquadini seCurling All Stars esibhekane nabanqobi iCurling Knockout i-Orlando Pirates eThekwini. Ngesikhathi ebuzwa ngokushaywa kwakhe indiva eqenjini lesizwe lokugcina, uPeterson uthena kuba efisa ukumela izwe lakhe, kodwa ugxile kakhulu emsebenzini wakhe kuKaizer Chiefs okuyiqembu elamqashayo nelimkhokhelayo. Ugcizelela ukuthi into angakwazi ukuyilawula ukudlala kahle eqenjini, ngeke akwazi ukuba nomthelela ezinqumeni zomqeqeshi weqembu lesizwe okuwumsebenzi wakhe ukuqoka iqembu. uPeterson uqinisekisile ukuthi ngeke akwazi ukukhononda ngokuqokwa ngumqeqeshi. Uvumile ukuthi wonke umdlali webhola uhlose ukuba yingxenye yeqembu lesizwe, kodwa waphetha ngokuthi inhloso yakhe enkulu ukwenza konke okusemandleni akhe eqenjini lakhe. uPeterson udlala isombe sokuqala somdlalo weCurling Cup ophele ngo-2-0 iCurling All Stars ibhekane neOrlando Pirates.